Ningizimu Afrika sinibingelele sinamukele nonke kuBabu Dokotela show. Sihleli nekhehla ke la namhlanje sihleli noBaba uBhungelisha. Kuyona ke iBabu Dokotela show. Babu Bhungu, awubingelela babukele emakhaya. Oh siyabinga kakhulu. Bingele Babu Dokotela, bingele namasebenzi bakhe, bingele umhlaba wonke. Babu Bhungu, kumuntu osebhizane, kumuntu oseThekwini, kumuntu nje oseningizimu Afrika okanye kumazwe angaphandle. Ozothi kambe masikhuluma ngoBabu Bhungu sikhuluma ngobani uBabu Bhungu owakephi usebenzela kephi? Oh ngwaKwaHlongwe abazala khona izala eBizana eqoma khona. Kodwa usebenza nisebenzela eThekwini. Kephi kambe emkhulu neTheku? And iseClymont kwaChembe. Indawo kwaChembe. Ephansi kwela zoPen Town. Sibonge mkhulu. Mkhulu Bhungu ake singene emsebenzini osuku. Kumuntu ke khehla lami kulabantu abasha. Abathi Babu Bhungu sinenkinga imisebenzi asitholi nomunye mhlambe othi mina ngihlushwa unkosikazi ngihlushwa indoda ngabe zikhona yini izinto ongakwazi ukubasiza ngazo? Siyabonga kakhulu. Ayizikhona into engabasiza kakhulu ngazo. Umuntu othi umsonza utholi qana umgeze bese nimizela izinto ezenhlalo ukuthi uvule umsebenzi. Kulona ke uthi indoda yakhe yamhlupha emkhulu yayenze njani mhlawumbe uyamthetha hayi akayihlukane nayo lo ndoda ahamba ufuna enye. Hayi mkhulu ndiyayilungisa kakhulu. Ndiyayilungisa nje iviva yena ikhadi lihlala kumuntu osifazana. Ikhadi lihlala kuyena. Lihlala kuyena mkhulu. Hayi sizwa kahle mkhulu. Mkhulu ake uphinde usithintele la. Naleli khandlela lakho abalithanda kakhulu abantu elamisana nensipho ikhandlela lenhlanhla. Leli khandlela mkhulu litholakala kanjani lenzani kumuntu olidingayo njengamanje lingamsiza ngani? Imkhulu elakhandlela li strong kakhulu inzima kakhulu. Kwalukhanyisile wacala into oyifunayo nje. Wathatha insipho geza ngayo yonke into oyifunayo uba nayo mkhulu. Inhlahla susa kwande nesithuzo amabhadi yonke into nje insipho le. Ikhandlela livula inhlahla wona. Noma bakuthiwa ukhona into oyicela wento nje ikhandlela lighta nje ucela uyifunayo. So mkhulu umuntu onze njani uvela hamba esitolo afika ngena athenga ikhandlela abuye nalo bese yacela. Hayi mkhulu hayi esitolo ngolitholela ikhandlela mkhulu. Ngiyakutholela la umuntu account yimi ngomuntu la khaya. Ndiyalipheka nemithi. Oh yeah. Ndiyalipheka nemithi mkhulu. Khehla lami kunabantu lana abahlushwa amaphupha amambi umuntu uthola ukuthi asalala ebusuku selala ekhanyisile ngenxa ukuthi meke wathi uyacima nje uhlushwa amaphupha kubantu abanjalo uyakwazi ukuthi ubasize. Kakhulu mhlazi ndiyabasiza ndiyabageza ubaqinisa baqinise bese ngenzela umthuba lento mayiphindele kumnini walo nto yenziwa ngumuntu onto. Hayi sizwa kahle mkhulu manje mkhulu kuzoqala August kule nyanga ezoqala izulu lizoqala lidume kunabantu abathi bafuna ukufakelwa ikhonkwane emzini yabo kunabantu abathi bafuna ukuqinisa izulu lingangeni ngabe uyakwazi ukumsiza umuntu onjalo noma uvela umthetho hayi akahamba esontweni awolanda amanzi achele ngamanzi? Siyabonga hayi mkhulu ndiyamsiza kakhulu yesuka futhi ngiyomnceda mina hayi awuthumela anthumele ndiyamsiza mina ndimlungisela umzi wakhe ngumclean umzi wakhe ngisusa kwanto nezilwane ebhoke lapha ngisusa kwanto ngiqinisa umzi wakhe ngimbethele umzi wakhe ngimlusele idlozi lakhe libe lihle. Mkhulu wami sibona la uphethe le ndoda le othi umuntu osuke efuna uqiniselwa imoto uyakwazi ukuthi umnikezele yona ngabe awusicacisele kabanzi ngayo awusikhombise nje bese uyasitshela ukuthi isebenza kanjani? Oh lento umhlekazi wami emotweni ihlala lapha emotweni ifika kemithi igadi imoto ivika izitha ivika amaphoyisa ivika noimoto ingawi umuntu uyayiloya ingawi imoto yakho ivala namasala ingantshontsho iyo lento umkhulu ihlala vele ibe emotweni pha iyakaya kade imoto yakho. Sizwa kuthiwa mkhulu umuntu uma umqinisela imoto wasumnikeza nalento kuba nesticker futhi oyayumnikeze sona asifake kwi-disk yakhe yemoto ukuthi ngisho kuthiwa imoto ipakile amaphoyisa angadlalele eduze kwayo ngabe kuliqiniso lo? Ya mkhulu kunjalo mkhulu wena umqinisela imoto bese ngibeka isticker pha ese sticker imoto yakho igadela noma ndiphi seyigadela ndimi ngo. Hayi sibonga kakhulu mkhulu ake sibheke la mkhulu isigubhu mathanda imali umuntu onamalini ongakwazi ukuthi umnikeze lesigubhu? Hayi mkhulu umuntu kanye 20 ndiyamnceda kodwa ngicela ahlese umoya qanda umgeze ngimuse idlozi lakhe abe mhlabe clean nje bizemze lesigubhu ngoba esesigubhu awuthwali into yenhlahla nje ube nenhlahla yemali zibudofa kodwa uqala uhlese umoya uphole ndikwenzele kakuhle ndikushintshe impilo yakho ndiyishintshe mkhulu impilo yakho awuthiwa uzohlisa umoya uphole. Yeah. Ungaxhamazeli mkhulu ungatatazeli uyekele kumnye ukwenza yonke into.
hayi mkhulu sizwa kahle mkhulu kunabantu abathi cha thina mina mkhulu Bhungu ngiyafuna ukuceba kodwa angifuni ukuthwala abantu abanjalo uyakwazi ukubasiza mkhulu ndiyabasiza ngoba ndiqale ndibase emfuleni abahlamba susa amathunzi amabhadi yonke into letho lihlambe beclean bese sebenza imithi enhlahla bese imicabanga ngomntu enhlahla othi akafuni ukuthwala ufuna ukuthini wemkhulu awucacise la phakathi kwesidina isinyama okanye isichitho umehluko yini kulezi zinto zontathu mkhulu noma into eyodwa mhlawumbe kuhlukana ukubizwa hayi mkhulu ayonto eyodwa isimnyama kuyenzeka ubanye washona kona wangahlanjwa kuyenzeka futhi ubanye futhi walala nomuntu esifazane nesimnyama siza kuwena isichitho kuba ngumuntu okuthumela ngezinto ke isichitho uthwala ngezinto onye ngamasalesele uthwa ngesichitho nje ufa isichitho lokhu kuthiwa isidina ihlukene into yenziwayo yenziwa so kumuntu othi unalezi zinto ke emkhulu zontathu ngabe uyakwazi yini ukuthi umsize mkhulu ndiyabasiza kakhulu ndiyabasiza yona into omkhulu inkinga nyani ke mkhulu isimnyama nesichitho okuyenzeka kona isimnyama nemithi ingakusebenzeli bawo kuyenzeka ingasebenza imithi nje usho uhamba umhlaba wonke nje okay mkhulu ake sibheke la mkhulu isigubhu lesi ekuthiwa uMohammed kumuntu othi ufuna ukuzocela kusona mkhulu imalini ekufanele ayiphathe hayi mkhulu ulandazo imali 5000 unayiphatha ezocela nje aphathe ulandazo zamkhulu kwaloko noma mkhulu unengxaki kanjani uzocela noma ngabe khona umuntu owathatha imali yakho akafuna ukuyibuyisa awufuna umhluphekisa ngesigubhu yamhluphekisa umthathe ndihambe ukusesidulweni ubhobhala igama lakho ufaka esidulweni pha usho ubani njengoba esebenza ndifuna ayibona into esebenzayo ufuna hlupheka sebenza angamnamali hlupheka sinzima kule sigubhu mkhulu senza yonke into oyicelayo umuntu nje akaphathe u5000 rand azofuna le nto ayifunayo azofuna into azocela mkhulu kusona mkhulu wami siyawazi ukuthi uhlezi ubhizi njengoba namanje sibonile iqueue ingaka la ngaphandle kumuntu othi cha mkhulu Bhungu mina ngifuna uzongicuphela kwami ngifuna uzongiqinisela ikhaya uyakwazi ni ukuphuma uye wasebenza siyabonga kakhulu ndiyaphuma ndiyomsiza mkhulu kwakuya mina anifuna ukuthumela ndimnikeze kusuka mina ndiyomlungisela imizwa wakhe ngicuphe ndilungisele idlozi lakhe ndimlungisele idala zakhe nje mkhulu ayikho into engalunga idlozi lingakweca kwakho yonke into eqhamuka edlozini isicelo sakho sedlozini mkhulu sike sabona einsukwini uthathwe omunye izikhulu zeParliament yakufaka ngisho ebhanoyini ulibhekisele kwelase Cape Town uhambo ngabe lube njani hayi libe luhle kakhulu futhi abantu kankhona kwelahle kahle kakhulu xa umaleyo ndiyenda inqobo ndayishisa nje hayi ndiyambembe kahle kakhulu futhi ndisawela lapha eCongo khona abantu bafuna eCongo futhi mkhulu wami ngaphambi kokuba uhambe eCongo siyeza kuthiwa ngoAugust hayi kuyobe kufinywa ngendololwane lapha kwakho uzobe udedela inkomo udedela ingulube kuzobe kwenzakalani mkhulu idate nini mkhulu idate ngomhla 6 uAugust lizoba ndibonga kuThixo ndibonga abantu badala edlodlozini umsebenzi elanika wona ndisebulela kakhulu kunababukeli mkhulu abathi cha umkhulu Bhungu mina sengisize kakhulu ngiyafisa ukuthi nje benza umcimbi ngimnikeze nje noma isipheko ngimphekise kubantu abanjalo omkhulu kuvumelekile yini ukuthi bangayiletha yini ipheko abafisa ukulethela ipheko kakhulu ngiyajabula kakhulu bayaletha mkhulu ngiyavuya kakhulu into enhle kakhulu so umuntu uzenza inhlahla kakhulu kanye ozasipheka mkhulu yebo mkhulu uzenza inhlahla enkulu kakhulu so akushuthi abalaleli beBabu Dokotela show kungenzeka yini umcimbi noma umsebenzi wakho lo uzobuwenzile bawubone kuyona iBabu Dokotela TV show siyabonga kakhulu kuzoba njalo mhlekazi bawubona mkhulu lakho lokuvalelisa nje sesizovala ngabe khona ucingo mhlawumbe otholakala kulona abantu abangakufonela kulona likhona mhlekazi umkhulu angasibizela yini number 073 61 34 61 9 bekhona elenkosikazi kanje atholakala 078 600 33 19 nkosikazi kangibona kwenza kwenye indikadonke indawo ndiyamhlaba wonke phela ungatholakala yena shesha aziba apha ndikhona iphi okay umuntu kanithola sibonge kakhulu siBabu Dokotela TV show siyabonga kakhulu besihleli kamnandi nomkhulu Bhungu sesicela ukuvalelisa elakho lokuvalelisa ke mkhulu kubabukeli ndiyabulela kakhulu ndiyabonga kakhulu
umsebenzi wenzele mkhulu kakhulu ngiyabonga kakhulu ulela kakhulu ngibonga Babu Dokotela umongameli ngiyamthanda kakhulu umongameli ngimthanda kakhulu abalaleli bangakhohlwa ke ukusubscribe kuyi Babu Dokotela YouTube baphinde futhi basibukele kwi 1KZN TV njalo ngo 8 o'clock Saturday emkhulu ngaphambi basivalelisa umuntu ozothi cha ngiyafisa ukusibona lesigubhe kuthiwa uMohammed ngabe isona leso siphethe ngesandla mhlazi isona ofika sibona masifikile avuthwa into elibona nje masifika kuso faka icele kuzona kungani kufanele sihlale sigqokisiwe simbathisiwe mkhulu umthetho wakhona bayithi phela amaSulumane abambathe ingubo siqosa zona impahla zamaSulumane siyabonga kakhulu mbukeli ungafonela umkhulu uBhungu uvakashe kuye uzothola lonke usizo oludingayo siyabonga kakhulu basibulela siyabonga Nkosi